Sanibonani. Ngenza ivideo la. Angivamisile ukwenza ivideo on TikTok, ngenziswa ubuhlungu benhliziyo ngendlela engiphathwe ngayo abantu abafanele ngabe bayangeseka namhlanje. Ngilahlekelwe ilunga lomndeni ebengilikhave kwa-Avbob. Mangilikhavile kwa-Avbob, ilunga lomndeni lishonele eGoli, lifanele litransportwe lisiwe KwaZulu Natal. Bangifonela ke ukuthi angize kwa-Avbob wase Jackass Creek eGoli, la ngiye khona izolo ngey'khathi zantambama. Ngafike ngathola usizo kusisi uSusan Masemola. Usisi uSusan ungitshele ukuthi-ke, "No bhuti, indlela esisebenza ngayo ke thina lana, uzokwenza kanje, uzohamba nomuntu niye esibhedlela la kushone khona ubaba, nenze imfanelo lezi enijwayele ukuzenza zesiZulu, kodwa efanele ukwazi ukuthi imoto ezohambisa ubaba KwaZulu Natal izobe ihamba nabanye abantu asebedlulile, meaning bazoba bawu-3, ngoba ngokuchaza kwakhe bekukhona umuntu wase-Free State, wase-Free State, kube khona, kuzoba khona ubaba, kube khona nomunye futhi wakwenye indawo emotweni eyodwa, kube selingabi bikho ilunga lomndeni bezobe iphethe ihlahla." Ngamphikisa-ke mina, ngathi angiyazi into enjalo, angaze ngize ngiyizwe kuthiwa iyenzeka at all. So okube sekulandela lapho-ke, uthe, "Cha bhuti, ngoba sekulate, ngisacela ukuthi unginikeze ithuba kusasa ufike ngo-10 ekuseni, ngizobe sengikhulumile nabaphathi bami, ngibachazele ukuthi uthi wena ucela ukuthi imoto ihambe nelunga lomndeni ozobe liphethe ihlahla nobaba esebhokisini, ihanjiswe ekhaya." Nangempela ekuseni mangifika, ngifike ngafike ngamthola futhi uSusan namhlanje ekuseni. USusan wangitshela ukuthi ayi, abaphathi bakhe bathe if mina ngifuna imoto ezolayisha ubaba nelunga lomndeni ozobe ephethe ihlahla, kufanele ngikhokhe imali ye transportation ewu 6500, nakhona futhi kufanele ngisayine i-waiver ezobe i-protector bona should kwenzakala i-accident endleleni. Ngase ngithi mina ngicela i-contract yami khona ngizofunda a certain portion echaza mayelana ne-transportation of a deceased. Bayiletha, sayifunda phambi kwabo. Kubhaliwe kwi-contract ukuthi if unelunga lomndeni elishonile, kufanele balitransport from another province to another province, kufuneka kungenani kube ukuthi lowo muntu use usekhokhela ipolicy inyanga ezu 24. Mina ke sengineminyaka ewu15 ngiyikhokhela ipolicy, so njengoba sedlulile, bengilindele ukuthi bazongitransportela ngendlela ewukuthi emotweni kuzoba khona udriver, kube khona ilunga lomndeni ezobe phethe ihlahla, bese kuba khona isidumbu. Bangiphikisa nabo namhlanje. Bese ngithi ke mina ngicela angibizele ongaphe kwakhe. Wambiza ku supervisor, office supervisor wakhe, uma Fidiso Maja, ungixolele sisi mangilibize kabi igama lakho. Ufike naye wangichazela ukuthi, "Cha bhuti, ngeke, u-Avbob ufuna u6500 we waiver, ne plus usayini waiver yokuthi umuntu ozobe ehamba nelunga nesidumbu, uma kwenzeka accident, bona ngeke baze ba babe ba ba bakhokhe for lowo muntu lo." So kuthe mabebala ke, sebebala nokunye ke, ngoba bengifuna ibhokisi ethize, kwafanele ngikhokhe extra futhi kwimali yebhokisi. Lokho anginayo ke inkinga nakho, ngoba vele wonke umuntu uma ufuna ibhokisi elingathe kuba ngaphezulu kwemali oyikhokhelayo, kuya understandeka ukuthi uzoyikhokha imali engaphezulu. Kodwa engifuna ukunixwayisa ngakho nengifuna ukunazisa ngakho ukuthi uzoyithatha i-contract kwa-Avbob, usitshele ukuthi ngoba ibhaliwe, nawe uyatshelwa, utshelwa yilo kubhalisa ilokhuza ipolicy engachazeli in details ukuthi kuzokwenzakalani. Wena uthathe wazi ukuthi ilunga lakho lisebenza le eCape Town, wena ula KwaZulu Natal, masifika isikhathi bakufuna imali ngaphezulu. Kulungile ke, ngibe sengibatshela ukuthi Ngicela ningiphe ithuba ngibone ukuthi ikhona yini indlela engenza ngayo ngokuthi-ke leli lunga lomndeni wami bikade futhi ngilikhavile kwenye yenkampani eyikhona eyinkulu la e-South Africa. Ngibe sengifonela yona ngababuza ukuthi ngicela ukuthi ikhona into eningangisiza ngayo mayelana ne-transportation yeyo ukuthi ningitransportele ubaba. Bathi no, ubaba wakho somtransporta mahhala kuphela thina wena sitshela indawo esompick up kuyona simthathe simuse eNatal somhambisa kuyona imoshwali ka-Afbob mahhala. Ngibuyeke ngibachazele ukuthi cha kunenkampani enye bengikhave kuyona ubaba. Ngicabanga ukuthi ngingayifihli nje leyo nkampani u-Old Mutual. Uzongitransportela mahhala umzimba use KwaZulu Natal. Base bethi bona hayi kuvumelekile lokho. Kusho ukuthi ke bayawuminus lo 6500 emalini bekufanele ngiyikhokhe. Savumelana ukuthi cha kulungile qhubekani nomsebenzi wokungifihlela ubaba. Inkinga iqala lapha ke futhi. Sebevumile ukuthi bayavuma ukuthi u-Old Mutual uzothatha isidumbu from emoshali yabo uyisise kwisidumbu sabo eFriday. Sivumelana ukuthi kusasa ngo9 ekuseni sorry ngibatshela ukuthi bathe Old Mutual kusasa ngo9 ekuseni imoto izobe isiready ukuthatha isidumbu emoshali yabo isihambise ngendlela mina engifuna ngayo, which is izoba imoto nesidumbu nomuntu ozobe ephethe ihlahla, ihambe from la ngifuna ihambe khona until izifike ekhaya mahala. Bavuma ke base ngibatshela ukuthi imoto izobe ikhona ngo9 ekuseni iyo pick up isidumbu emoshali yabo. Bathi athi ke usisi uSusan ngizobuyela kuwena ngisazobatshela ukuthi sebevumile kwenye indawo ukuthi bazolayisha isidumbu. Ngicabanga ukuthi kuphele u2 hours wabuyela ke kumina usisi wangitshela ukuthi cha webhuti asinayo inkinga ukuthi labo bantu bamthatha ubaba, kodwa ke indaba izoba sekuthini sine service thina esobe sinayo lapha ya emoshali wethu, sicela ukuthi nize from ngo11 kuyale nizolanda isidumbu. Ngithi mina sisi anikwazi ukuthi ningafike nifike ningithembise izulu nomhlaba mase kufanele ningenzele into nihluleke. Ngize ne-option, mase ngize ne-option niphinde futhi nina nizongi-inconvenience ngesikhathi. Into engiyicelayo nje isidumbu nisifake emotweni, imoto izosithatha ihambe naso namaphepha aphelele. And then emva kwalokho kube sekwenzeka ukuthi ngibe sengimtshela usisi ukuthi ngicela ukuthi kusasa ekuseni isidumbu sibe sesilungile ngo9. Wathi yena lalela bhuti, thina isikhathi esikunika sona u11 kuyale. So ke into engiyibukayo njengomuntu oshonelwe nomuntu obhekene nalokho abhekene nakho njengamanje, luphi uzwelo kanti kubantu baka Afbob? Ngiba sathe ngizama imizamo ngala ngifuna ukuba ukuhlangabezana nabo, bayangichitha bayangichitha, bangitshela ngabaphathi babo ukuthi abaphathi babo bathi. Mangithi ke kubona ngicela ukuthi ngikhulume nalabo baphathi babo, abaphathi babo they are no not where to be found. Ukhuluma nabo, bakhuluma nabo bona efonini kuphela. So ke ngizama ukuthi ke usisi uSusan nosisi wakwaMatsha bazamile abangakuzama, bangisiza ngendlela abangisiza ngayo, kodwa nikwazi ukuthi uAfbob ufike wabhala into phansi kwi-contract ukuthi uzongithathela isidumbu mahhala usise, kodwa bona sebethi bazosihambisa nezinye idumbu nehlahla engekho umuntu oyi-family member. Kuyangihlukumeza lokho, kungihlukumezile. Ngeza ne-option enye mase ngithi kubona ngizolanda umuntu wami ngo-9, sebekuyibona futhi asebethi bayadileya, abashongo nakhona ukuthi ngo-11, bathi from 11 kuyale, meaning isikhathi sabo futhi akusisi isikhathi sami. Ngithi mina kubona ngisazohamba indawo ende, cela ningizwele nivule omunye umnyango ninginikeze isidumbu. Ngicabanga ukuthi emusha kunomnyango wodwa, ninginikeze isidumbu ngihambele kuze ngizokhululeka, nani nisale-ke la eGoli nibe right, bese ningiqhubekela nomsebenzi phambili, ngininikeze le mali eyi-difference yecoffin ebeniyifuna, siqhubeke nomsebenzi. Azizwani. Angazi ukuthi ubani ongakhuluma na somebody somewhere ongakwazi ukuthi atshele abantu baka-Afbob ukuthi ababe nozwelo abantu mabeshonelwe. Number 2, into ebhalwe phansi lapha kwi-contract ake bazame ukuthi bayigcine. Iyo Uzobhekana nomunye umuntu ngelinye ilanga, mhlampe ongeke aze abe nawo lo 6500 ngelinye ilanga, noma abe nayo enye option yokuthi afonele enye inkampani, njengoba mina ngiyithole kwenye inkampani ingangisiza mahhala. Ividiyo ngiyenzele ukuthi nginixwayise ukuthi uma unamapholisi aka-AVBOB, review them, because uzoba nenkinga ngelinye ilanga. Njengomuntu ophatheke kabi-ke, ngithe angeke nginixwayise, nginifundise, kuyokusiza ngelinye ilanga. Ngiyabonga.